ayingozi kakhulu bafowethu amazwi ezethembiso. Akufanele ukuthi uthembise ithongo bese ungakugcini lokho okade ulithembise kona. Akufanele ukuthi uthembise umuntu bese uthi ungazuza okuthile kuyena bese emva kwalokho uyabaleka ngoba ithongo lakhe lizokushaya. Lo mfana kwamsiza ukuthi alandele yonke imigudu ekufanele ukuthi ayilandele. Buka nje namuhla useyinkanku edla amacimbo kwandulelisa. Angiphinde nginibingelele futhi umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa umshana wakofuze fulele omashiya mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbu kaTshatshatsha uTshatshatsha kaPheshe uPheshe kwaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kanti uma uthi usanda kusijoyina kule channel insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba Ntombi ziyancumela sizwa ziyamkhumba silwane sincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sasivuthulula ngoba sigcela amabethe ikholo elikhola ngenhliziyo kalibhana kancane esontweni ugxamgxamu sathi inkankane lakhala lathi ngahamba lithe lo sitha lathi ngahamba bathi ugqilaza umthakathi sabathe uyagadla ziphuka uyagadla ziphuka uyagadla ziphuka umjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umuthi wentombi ezithi zingawuboka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni kuxega isimilo maqede zikhohla amasokazi umthunzi okunethezeka amatshitshini entombi eziziphethe kahle. Umshana wakofuzeke bafowethu lo la kwagqitshwa khona inkaba yami yagqitshwa le esandanezo kwesikwamaguyane isigodi. Bafowethu namuhla angifisi ukuthi ngigeqa amagula. Yini le ekushayayo? Uthola ukuthi bafowethu umuntu ushayekile ngendlela eziningi ezahlukene kodwa angazi ukuthi ushawa yini. Uthola ukuthi uzothi noma ephume ehambe yakobheka kwabamanga bafike bangaboni kahle ukuthi ushawa yini kanti into emshayayo yena uyayazi. Webafowethu ayikho into eyingozi njengamazwi ezethembiso. Ayingozi bafowethu amazwi ezethembiso. Abashayile abantu abaningi ikakhulu insizwa zishayekile ngenxa yamazwi ezethembiso. Uthola ukuthi umuntu kufanele ngabe manje useganiwe kodwa akaganiwe. Uthola ukuthi umuntu ufana ngabe useganile kodwa akaganile. Yini yenza konke lokho? Uthola ukuthi umuntu kwesinye isikhathi kufana ngabe izinto zakhe zihamba kahle ziyachuma. Uyasebenza kodwa akasebenzi. Impilo yakhe idonsa kanzima. Yini yenza konke lokho? Amazwi ezethembiso. Kukhona abantu namuhla othola ukuthi bashadile bayindoda nomfazi kodwa abantwana bekho. Uzokhumbula ukuthi abantwana bayisipho esivela kumdali nasemathongweni. Ikakhulu masenigcagcile nina nabantu lokho kusuke sekuyinhlanhla enkulu ithonga lisuke linibusisa ngayo noma lisuke linenzela yona. Kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantwana babi bikho. Omunye umuntu uthola ukuthi izisu ziyahlala kodwa ziyaphuphuma. Yini yenza konke lokho? Uthola ukuthi lo muntu ushawa nje amazwi ezethembiso. Insizwe eziningike ziba nawo amazwi ezethembiso ezwathembisa izingane zabantu. Uthola ukuthi umuntu uzothi umesondele enganeni yabantu asondele ngamazwi amahle nangezethembiso ezinhle. Ithi ingane yabantu mayilalela ilibona ikusasa layo liqhakazile kanti ayazi ukuthi lensizwa njengesondela ikusasa layo izolenza ukuthi lifiphale lingasabi nako ukukhanya. Kukhona insizwa uthola ukuthi izathi mayisondela kumuntu wesifazane isondele ngamazwi amahle kanti ifuna ukuzuza umntombi bayo. Ngemuva kokuzuza umntombi bayo leyo ngane entombazane iyona ezobe silandela yena lo mfana. Ngenkathi usubuthathile lo mntombi balengane yabantu owayithembisa amazwi amakhulu wayithembisa umshado wathi wena uzohamba uye kubo uyoyilobola ibe umfazi wakho emva kwaloko wangakwenza. Ithongo laye liyembethe libe selithukuthela kakhulu lithukuthelela ithongo lakho bese liyakuflathela. Baningi abantu othola ukuthi izinto zabo zidonsa kanzima hayi ngoba nakuukuthi bathakathiwe
kodwa ibona abayimbangela yokuthi izinto zabo zingahambi kahle. Bashawa amazwi ezethembiso abawathembisa abantu abathile wathi ngizokwenza ukuthi emva kwaloko wangakwenza ukuthi. Khona umuntu namuhla othola ukuthi ushawa amazwi ezethembiso awathembisa ithongo lakhe wathi ngizokwenza ukuthi emsamo kodwa wangakwenza. Ithongo lisahleli namanje lisalindile ukuthi wena uzokwenza lokho kodwa ufiki phambi kwalo ukuzoguqa ukwenze lokho. Amazwi ezethembiso bafowethu ayinkinga kakhulu, akushaya ngokwasethongweni aphinde futhi azokushaya ngokwabantu abaphilayo ngokwenyama. Ozibuze nje wena ukuthi bangaka abantu osubakhohlisile wabathembisa ukuthi uzokwenza ukuthi emva kwaloko wangakwenza. Lo muntu wagcina esekhala ngenxa yakho, inhliziyo yakhe yagaya izibozi ngenxa yakho. Ngenkathi kukhala yena, hayi ngoba kukhala yena, kukhala ithongo lakhe. Ngenkathi uqala wena wenza isethembiso, awuthembisi yena, uthembisa lethongo elimembethe. Uma manje wena kusuzomhlukumeza, uma ewesifazane, usuzuza umntombi bakhe emva kwaloko usuqeda uyabaleka. Phela manje ngisho ukumhlonipha, awusakwazi ukuthi umhloniphe ngoba naku usesuke wakunqunela okanye nanqunelana. Awusakwazi manje ukumhlonipha, usumbuka njenganento engelutho. Ithongo lakhe ilona leli eselikuvalele zonke izinto zakho. Njengoba uzibona nje uzama ukuthi uyahlanganisa kuhlangane amazwi ezethembiso, kufanele ukuthi wena uzibuze ukuthi akekho yini umuntu owamthembisa okuthile. Wabe usuhluleka ukufeza kwabe sekumephula umoya lokho ngoba abantu abaningi bafowethu kunezinto ezimbi abazenzayo kwabanye abantu zibephula imoya, ikakhulu nje insizwa. Insizwa ziyathanda ukuthi uma zifisa ukuzuza besifazane bembathe nabo babathembisa izinto ezinkulu bese bangakwazi ukuthi bazifeze. Lawo mazwi bafowethu ezethembiso wathembisa lo muntu othile azokushaya kusasa. Ayingozi kakhulu bafowethu amazwi ezethembiso. Akufanele ukuthi uthembise ithongo bese ungakugcini lokho okade ulithembise kona. Akufanele ukuthi uthembise umuntu bese uthi ungazuza okuthile kuyena bese emva kwaloko uyabaleka ngoba ithongo lakhe lizokushaya. Angageqa amagula bafowethu ngoba ngemuke zitholeni incwadi zempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu, nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ikhona nencwadi esikhuthaza amazwi sabantu abasha esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Ayengibeke ngalona. Ayengibeke ngalona mingimbeke yami mahlombe. Wafika inyoni. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi. Wafika inyoni. Wafika inyoni yahlala phezu kwathi.